sibingelele abapostoli, umapostoli, ubaba abafundisi, abafundisikazi, ababangeli, omama, obaba, abasha, usalizwe abasedlalenzini. Ngiyanibingelela ngilihleka mfowethu Jesu, ngithi uJesu Kristu uNkosi. Lo soqondisa uhlelo lethu abazibande Florence Spring Branch. Izoqondisa uhlelo nje ukusizwa uNkosi. Ngizocela siphakame sihlabelele bese ngicela sivulela umkhuleko uBishop Xaba. Oh,
uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu oludileyo, egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, siyathoba phambi kwakho uNkulunkulu wethu silapha. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyacela ubukhona bakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyaphinda siyasho sikwazi ukwenza lutho ungenathi. Nathi inkonzo yakho uNkulunkulu wethu, nawe umphathi wohlelo, maliqondiswe nguwe nomnikazi wale nkonzo. uNkulunkulu wethu, kusukela manje uqaleni kuze kufike kosesiphetheni sayo, uyicontrola, uyidirector. uNkulunkulu wethu, egameni lenkosi yethu Jesu, siyaphinda ukulifafaza igazi lenkosi yethu Jesu nakule ndawo, ezihlalweni, kwi-floor, ezindongeni, emawindini, kwirufu. uNkulunkulu wethu, nakukho konke inkosi eyingcwele okuzothintwa ngabantwana bakho njengokusho kwezwi lakho kumaHebheru 12:24, wathi igazi lesivumelwano esisha igazi elifafazwayo, wathi liyakhuluma, likhuluma okukhulu kunelika-Abela. Siyacela ukuba likhulume ukuphila, likhuluma uNkulunkulu wethu ongcwele ukuphumelela, likhuluma ukuvula kwey'ndlebe zenyama nezikamoya, ukulizwa izwi lakho. Siqalekisa yonke imimoya yobumnyama, sithi ayinasabelo kule ndawo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Makube nguwe uNkulunkulu wethu omisile ndawo zonke, emakhoneni onke, umsebenzi wakho wonke owawuhlele emaphakatheni. uNkulunkulu wethu, walolu suku ube impumelelo njengoba wawuhlelile, ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele awuhleli into, uNkulunkulu wethu ongcwele, enokuphazamiseka. Nangaso isikhathi siyanxusa Nkosi yethu ongcwele ukulungisa nokuqondisa konke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Viva!
okokuqala nje ngibingelela kakhulu ubaba, ngibingelela nomama, bese ngibingelela ingcebo zonke ezikhona phakathi kwethu, phinde nginamukele kakhulu eKlempo. Sijabule kakhulu abanangazabana kumnandi uma ngabe nikhona. Ngizocela nje ukuthi kungabi ngingagcizeleli kakhulu ama-pledge ngoba angakaboni kahle ukuthi ilapha abantu bakhona nabangekho sebengase baphatheke kabi ukuthi angizange ngisaba-welcome. Kodwa nje ngicela ukusho ukuthi namukelekile kakhulu bazalwane eKlempo. Kuyisibusiso, hlala kuyisibusiso ukuba naye phakathi kwale ndawo. Siyajabula kakhulu, siyazithoba. Umusa nje kaNkulunkulu ubona umkhulu phezu kwethu ukuthi kancane kancane mntana nje niza. So nje kuhle kakhulu. Phinde ngamukele nabafundisi basendaweni bakhona eKlempo, ngiyabamukela nabo. Ngimukela nje nonke bazalwane. Ngiyacela ukuthi nikhululeke, siyacela ukuthi nizizwe nikhululekile ngalesi sikhathi. Kunama-toilet-ke mangakuphuma kumnyango abesilisa la sekuqaleni lapha phambili bese kuba abesifazane. Siyacela bazalwane kakhulu ukuthi nikhululeke ngakho konke. Amen. uJesu Kristu inkosi. Mbonge uJehova phefumulo wami, mbonge uJehova phefumulo wami, ngizocela umama uNcwabo ozosinikeza inhloso yalolu suku. uJesu Kristu uyinkosi.
inkosi. Ngiyabingelela ubaba uPostoli uNsibande nomama uPostoli uNsibande. Ngibingelele obaba befundisi basentabeni kaJehova ngiyabongelelwa nabafundisi basekhaya lethu. Ngibingelele ibandla lenkosi uJesu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Yesu Kristu uyinkosi. Bazalwane siyabonga uNkulunkulu osemgcinile senikhona ekho. Siyajabula kakhulu ngoba uNkulunkulu emgcinile ehamba nani endleleni. uJesu Kristu uyinkosi. Yesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Yesu Kristu uyinkosi. Ngizosho inhloso bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane kuba uNkulunkulu ongenzela umusa ethe ngenzela umusa ngiyumntwana wakhe ngadibana nekhaya lezwe ngenzela umusa ekhambeni kwendlela uJesu Kristu uyinkosi. Ngidibana nekhaya lezwe ke bazalwane ngo-2022 uyophela unyaka kwabo-October ngidibana nomntwana uNkulunkulu okuyena wangifaka wangazisa ngekhaya lezwi. Uhambo lami ke bazalwane njoba ngisho ukuthi ngenzela umusa ngiyumntwana kaNkulunkulu uhambo lwami lunezimpi kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Kanti ke izimpi ngeke ngithi ke mase ngihleli phansi ngithi inkosi iyayazi ukuthi ngelinye ilanga iyongidibanisa nekhaya lezwi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyazibonga kakhulu izimpi empilweni yami engadibana nazo uhambeni lwendlela yokukhomba ngoba izona ezingenze ngazala ekhaya lezwi. Izimpi ke ngangibhekene nazo bazalwane ngangifuna iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Impilo yami ngafumana iqiniso kanti ubaba uNkulunkulu uyazi ukuthi ngo-2022 ngase ngifike khona iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Wangichazela umntwana kaNkulunkulu ngamnikeza imininingwane yami ngamazisa ukuthi cha emagruphini abazalwane ngiphumile ngenxa yokuthi bengikhona kodwa abantwana benkosi bengenalo iqiniso. Namhlanje basho lokhu sazi uyabona umuntu kade esho lokhu seshokunye ngase ngasiyada ke bazalwane ukuthi cha ngcono ngiphume nje emagruphini abazalwane. Ngaphuma bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngamchazela ke ngamtshela ngase ngiyangena uJesu Kristu uyinkosi. Wangimukela ubaba sengenile bazalwane lana. Iqiniso ke ngalifumana la ekhaya angazi ukuthi uzochaza ngithini. Lethi sinyembezi empilweni yami ngoba ngathi nayi into edinga impilo yami bekunezimpi ezingaka kungenxa yeliqiniso ebelifunwa impilo yami ebengingafumani bazalwane kodwa base ngifika ekhaya lezwi ngafumana iqiniso leli elangikhalisa inyembezi langenza ke bazalwane sekuthonile ngangakwazi ukuthula ukuphumula empilweni yami. Ngafisa ukuthi lento engiyizwile leli qiniso engithole la ekhaya lezwi bazalwane angangaba nomona wokuthi lelele mina ngedwa. Ngafisa ukuthi abantu ngizobazisa kanjani ngizobatshela kanjani abazalwane bababandla. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane kule nomusa ukuthi ehlele izinto zakhe wahlela bazalwane kanti uyangibuka ngikhala noma ngithandaza. Uyayibuka impilo yami ukuthi inkosi ngiyafisa ukuthi bahaze abazalwane bazibe iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizofela ke bazalwane njengoba likhona la uhlelo kaNkulunkulu bazalwane. Enhlizweni yami ke ngizothi ke ikhaya lezwi liyigroup bazalwane akulona ibandla. uJesu Kristu uyinkosi. Abazalwane abaningi bayesaba uhlanganyela nabazalwane ngoba benokuthi kuzothathwa abazalwane bamabandla abo. Ikhaya lezwi bazalwane athatha izalwane webandla. Ngiyathanda ukusho ngaphakathi kwendlebe zikaNkulunkulu ukuthi bangabe ungena ekhaya lezwi noma unomzalwane uphethe ebandleni lakho osegruphini yasekhaya lezwi njengoba uNkulunkulu nenhlanhla ngoba iqiniso ozothola la lizokusiza nawe njengoko kaNkulunkulu. Uma ngabe ubambile leli qiniso walibamba walenza waligcina waphila
uJesu Kristu inkosi. Bafundisi ningesabi noma ngiyabona iholo igcwala amathuba yikhaya lesi. Cha, ikhaya lezathathi akuthathi bazalwane babamandla abantu. Ikhaya lezoloni bandla. Kodwa ikhaya leziligroup kaNkulunkulu. Azakhele yona uNkulunkulu. Ngoba uyababona abantwana bakhe ukuthi bayabhubha ezintweni zokugcina. Babhubha bephakathi ababandleni. Ikhaya lezi lizosilula. Ikhaya lezi lizokuphilisa. Ikhaya lezi lizosilanda. Ngoba siyahlala ababandleni. Kodwa sihlala senza yonke into. Sihlala siphila yonke impilo. Ngisathi nje bazalwane baseGreko. Akaningene. Zincane kaNkulunkulu malikhona zaseGreko. Akaningene ekhaya lezi. Ningagcini ngokuzwa. Njengoba umuntu wangesho. Njengoba nilana-ke yonke inhloso bazalwane. Ukuthi ngangakwazi ukumemezela yonke indawo. Indlela engimemezela ngayo ngithi kanti iqiniso sekhaya lezwi iyona le nenzela la. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu ngamthola. Kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu ngamthola.
Jesu Kristu Nkosi. Ngizocela-ke ufakazi abawufayo uyeke ufakazi uno-5 minutes, ufakazi abawufayo yabasihlanu oyedwa unama-minutes ayisihlanu. Nje bebe laphaya uzoyedwa la yimi khona abanye beshalayela lapha. Uzisho ukuthi ubani ngoba ku YouTube abakwazi. Ufisa kwami uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Sibande noma Msibande bazalwane bonke ngisivume sithi uJesu Kristu inkosi. Ngumntwana kaNkulunkulu bebazalwane kufumene usengekholwa ngimthanda kakhulu uJesu. Bazalwane ngisuka endaweni yaseMnambithi kwaMsweni egameni likaJesu. Uthandiwe
igama lami bazalwane. Hallelujah. Ufakazi bami omningi bazalwane. Ngo-2025 bazalwane ngifuna uba uMthibande ngisamthola ekhwezini. Uma ngimfuna uba uMthibande ngilo ngithintekile enhlizweni yami inkonzo zakhe ngiyayilalela uma engena ekhwezini bazalwane ngoba uba uMthibande ngingazele ekhwezini bazalwane. Uma ngimfuna uba uMthibande ngingamtholi ngomusa kaNkulunkulu ngihlangane nentombazane endaweni yangakithi bazalwane. Amandla kaNkulunkulu bazalwane ayamangalisa. Intombazane yakhe ethuba uMthibande uzobe sezakheni. Ngithi mina hayibo uba uMthibande kuphi yena yamazi uba uMthibande athi uba uMthibande impela uzobe kuphi uzobe sezakheni. Uthini-ke manje mina ngimangale ngithuke bazalwane ngoba angisamazi uba uMthibande ekhwezini bazalwane. Ngilalela angizwa noma bekhuluma ngayo abasakazi bazalwane ukuthi kwenzekeni ngoba ngingasamuzwa ekhwezini. Ngithule bazalwane ngomusa kaNkulunkulu athi uba uMthibande unegroup ngizokufaka wena ekhaya lezi. Ngibonga amandla kaNkulunkulu bazalwane. Intombazane ibisiyakuthatha inamba yami ithumele ibisibafaka abantwana bakaNkulunkulu egroupini yasekhaya lezi. Ngambonga uNkulunkulu uma ngibuzwa nje ethula injumayelo ekhaya engihlala kulona bazalwane. Uma ngibuza endlini yami ekhuluma eshumayelo uba uMthibande ngifuna ukubonga amandla kaNkulunkulu bazalwane. Kukhulu kakhulu bazalwane. Ngaye u-2025 umntana wami esemsebenzini bazalwane uyangifonela. Amandla kaNkulunkulu bazalwane ngifikile ekhaya lezi egameni likaJesu. Uyangifonela umntana wami esemsebenzini ngilindele ukuthola imali evela kuyena. Uthi ma imali yami ilahlekile egameni likaJesu. Ngangisemkhosini ngaleso sikhathi bazalwane. Kungangithinti kakhulu. Umntana wami ilahleka kanjani imali yakhe? Athi angazi ma imali yami ilahlekile eCapitec. Hawu mntana wami ilahleka eCapitec. Ngithi mina ngikwazi ukulahleka. Idukile mntana wami izotholakala. Ilahlekile imali yakhe ayikwazi ukulahleka izotholakala. Ngifonela umama omunye esinaye ekhaya lezi uMaMajosi. Ngicela umkhuleko wakunqoba ngisendela umkhuleko wakunqoba kaJuni bazalwane. Ngimbonga uNkulunkulu bazalwane. Kuleso sikhathi kwakuwumnyaka 15 ayizange iphele inyanga umntana wangifonela wathi ma imali yami ibuyile u-40,000. Ngambonga uNkulunkulu bazalwane. Amandla bazalwane. Amandla evangelini. Uma uzohlala evangelini ungaxubi bazalwane. Kodwa ulalela umholo nokulalela umholi oholayo. Bazalwane ngifuna ukuthi kuningi. Ngifuna ukusho manje kwakufresh kwakwenzekile siza la eNambithi. Siza la eGleko. Siyafika siyaqalaza asibabone sihamba nabo sibangakuphi. Umntwana wasegaraja uvele weza kithi wathi inyanga zonke ziyabonakala bangaphakathi bafunakala. Ungazibuza ukuthi usibone ngani? uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane ufakazi bami mkhulu. Ngahlaseleka enzukwini ngisangenile ekhaya lezi bazalwane. Ngaba nokuluma ebusweni bazalwane umzimba wonke. Akukaze kwenzeke kanje. Into ebengigqokisa i-cream bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngifuna ukuyela isikhathi eside ngahlulekile. Kodwa engikwenzile sengisekhaya lezi ngithathela igama elithi uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Uma kufika lokuluma ngithinte ngirabhe ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Angizange kwazi ukuphinde ngiyele kuyinto bengiyigcoba bazalwane. Yokuyilungisa ngamafishane bazalwane. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Angifuni ukuthatha isikhathi eside bazalwane. Kumnandi ekhaya lezi. Ngifisa ukudlula. uJesu Kristu uyinkosi. Ngifisa ukudlulela entabeni. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Moya wami bathandekayo ngiyabonga uNkulunkulu. Ngizobonga uNkulunkulu imisebenzi angenzelayo. Ngibonga umntwana kaNkulunkulu ubaba uMthibande ogijele. Ziningi iy'mpilo zami. Ziningi iy'mpilo. Kepha umntwana kaNkulunkulu wamfaka
lezwi ngiyabona ngiyadilizela ngeleli igama elithi uJesu Kristu inkosi. Uthe ngoDisemba umntana wami wahlaselwa umakhelwane wami ephethe ucalemba, ephethe itshe, eshaya itshe, ephethe imbese. Uthi ngakhathazela ngayabuza angazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngakhumbula leli gama elithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngabona elaleka yaphuma waphuma umntanami wathi yeke nje ezefele ngokwakhe. Ngabona uNkulunkulu emphendula. Uthe ngokugudi umntanami futhi omunye wahlaseleka wathandekayo enkosini. Ngabona bengena abafana bathatha ikhadi lakhe baphuze utshwala. Hey Nkosi yami, wabuya sethwelwe walala. Ithe wathi wamthatha omunye umfana wamusa endlini yakhe. Thela emsebenzini yakhe ngathi awubuya wenzani bawenzani. Ngiyafika umphuzisa ngojele angabe ngaqonda ukuthi kungani. Ngathi umenzani wathula nje wanguka. Wagula umntwana ekhuleka nje ekhahlela. Ngathi uJesu Kristu inkosi, ngamdonsa ngambeka esofeni. Ngithanda ngibeka esofeni wahlikiza wathula wathi tu egume khatsha. Ngithe ngibona iplawu liyogeqeka likasofa. Ngathi awukwenze njani? Ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngafuna umkhuleko, ukhona umkhuleko owababa ethandazela, ubamzibande ethandazela umama wasemuntu. Ngambeka ifoni phezu kwesifuba sakhe, ngambona exwayiza ebheka wafika wakhatsha. Hawu ngathi Nkosi yami, uyini lokhu Nkosi yami? Ngathi ngibona lesi sikhathi siyequthu. Ngabona izulu ngeni imbokodo engaka. Yashaya imbokodo, yashaya isigubhu sikagesi. Hayi, ngabona kuhlakazeka inhlathi umlilo obomvu. Wathi umntanami, hawu siyafa mama. Ngathi uJesu Kristu inkosi. Oh ngiyabonga uNkulunkulu Sibande noma Mhadebe owayedonsa njalo ethi asambe sokhuleka mamthika. Ngahamba ngayokhuleka ngabona ilimo lithetha. Oh ngizobonga uNkulunkulu, ngizobonga umfana kaNkulunkulu bamzibande oswelayo ogitshelwe emakhaya ethu awasasweli lutho. Ngamphela uthini ngihamba kuthiwa yana lapha uzophila. Iphume imali ngaze ngathatha impesheni, ngathuma imbuzi kuthiwa hayi kuzolunga. Kepha uJesu wakhombisa namhlanje ngo-2024 omunye umntwana kaNkulunkulu wakhombisa ikhalezi ngaphumelela. Ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ongakaboni akaboni. uNkulunkulu ababulele, uNkulunkulu abafana bakhe ababulele. Le ndawo iyaphilwa ngaphandle kwemali, ngaphandle kweyinkomo, ngaphandle kweyimbuzi. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi.
lethu. Ngibingelela abazalwane abenini kaJehova ngiyabonga. Isivume sethu uJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje ubengigcinile kwaze kwaba yilolu suku wangipha ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe khona la endaweni yaseJericho. Zonke uNkulunkulu ngomusa wakhe noma ngenhlanhla akangiphe yona. Ngathi indaba yami yafike yonakala ngesikhathi kufika i-COVID bazalwane. Ngazi ukuthi hayi phela ngathi manje ngivalelwe noma esigujini esiphinde savalwa futhi phezulu ukufika kwe-COVID. Lapho kuvala izwe kuze kuvalwe nezinto kuze kuvalwe ney'nkonzo. Hayi afana nohlanga uma kuthiwa kuvaliwe nabafundisi bayavuma ukuthi kuvalwe. Angizange ngikwamukele lokho bazalwane. Ngalokho usuku lapho yavuma ngalo inhliziyo yami nganginempikiswano ngithi noma zingavalwa izinto zonke emhlabeni kodwa ngeke avalelwe ngobuyena okwazi ukuhamba nathi ngikwazi ukusiza phela siyalahlekelwa manje. uNkulunkulu wami uyezwa, uNkulunkulu uyabona ukuhlupheka kwami ngoba ngangizizwa ukuthi uma kukhulunywa lezi ndaba lezi ukuthi kuzokhulunywa ngokuthi liyavulwa noma liyavalwa. Ngafana nje lohlanya wangavele sengilinde ethi akukho okunye uhulumeni azokusho uzothi liyavalwa. Ngempela athi kuvaliwe bavume ngempela. Kusho ukuthi ngaleyo ndlela mina ngase ngiyinkinga phela kubafundisi ukuthi bavume kanjani ukuthi ivale ngoba bekufanele kumele uNkulunkulu wabo. Hayi ngahlupheka bazalwane, uNkulunkulu engibona ngikuphekile ngolunye usuku ngiseNewcastle ngahlangana nomntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu wangihlanganisa naye ngoba kwakuwusuku olukhulu noluyisimanga kimi futhi alukho usuku engalufanisa nalolo suku lokhu uNkulunkulu angipha khona. uNkulunkulu wangiphile isabelo esihle futhi ngeke ngize ngikhohlwe. Wangipha ukuthi ngithole ngibale nomntwana kaNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Ngayichaza mhlawumbe ekuhamba isikhathi ngizelo ngayichaza kodwa yaba yisimanga uNkulunkulu asihlanganise ngalolu yahlobo. Hayi wangifake kokale ndaba wangifake ekhaya lethu ngathi angathi ushabo angathi yikho lokho engikufunayo ngoba wase kukhona lesasikhala leyanto leyana evulekile nje ongathi uzofika la kusiwa khona akekho uma kuvalwa izinto zey'nkosi. Hayi ngalalela sahamba sahlukana kwase kulate ukuthi ngafika ekhaya kodwa ngenxa yalokho engase ngikuphethe ngase ngikuphiwe waphindwa uNkulunkulu ukuthi ngifike ende ngiyaxolisa abazalwane ufuna engakwenzanga bese sizisho mina ngumama nomusa dada emahlanga lapho ngisuka khona. Ngiyaxolisa kakhulu sengihlabele ekhambeni kakhulu bechaza usuke emahlanga bazalwane. Hayi ngafika ekhaya bangathi ngile iphupho ukuthonga bangafika bafika ngizongiphaphama ngathi ngwenye indawo khona lento engiyitholile kodwa angakayinto. Ngike ngibone efonini yami oyengamukela ubaba awungangena ekhaya lethu bazalwane. Ngaphila ekhaya lethu ngalowo nyaka engene ngawo beku-2022 kuNovemba unyaka uyophela. Ngazoqala kahle unyaka kwathiwa kunomkhosi we-21 days ngathi hhayi ngisasale noma ngatholi kanjani kodwa ngiphakathi. Ngangena bazalwane ngambona uNkulunkulu. Hayi kwangathi ima ngizoshiya uNkulunkulu manje ngoba lesikhathi sengibuleka izono zami kade ngasayiboni. Mina ngalesi sikhathi ngilwa nabafundisi abavalwe iy'nkonzo abavumayo. Ngaleso sikhathi nami manje sekunezono zami esey'cashile ngasakwazi ukuy'bona zemvume izono bazalwane. Hhayi siyafundiswa-ke ukuthi senze njani kuyavuma. Hhayi alibonani kude nalolo suku kodwa laze lafika. Ngokunqamulela angaze ngide isikhathi esingafanele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngimi la ngizophakamisa udumo lwaNkulunkulu. Ngithi ufanele ukubonga udumo malube kuye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. La
Jesu Kristu inkosi. Bomkhulu wethu ngibingelela ba-apostoli Sibande, ngibingelela umama. Apostoli Sibande, ngibingelela abefundisi bonke nabefundisikazi bandla egameni lenkosi uJesu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, igama lami nguMasiso Mapungose. uJesu Kristu inkosi. Ngizela phambili ke ukuzothula ubufakazi. Ngithanda ukuthola ubufakazi ngendlela engangena ngayo ekhaya lethu. Jesu Kristu inkosi. Ngizoqala bazalwane ngingakangeni ngo-2019 ngagula bazalwane. Ngagula kakhulu ngithwa esibhedlela. Ngabona ngisesibhedlela ngileviki ngisethuneni. Jesu Kristu inkosi. Ngilele phakathi ethuneni kodwa ithuna lami lalile-light phezulu. uJesu Kristu inkosi. Ngethuna sethuneni ngathi ngeke mina Jehova ngife. Ngalibhodloza ngangisathi-ke bazalwane ngegama likaJesu. Ngalibhodloza laze labhodloka. uJesu Kristu inkosi. Lavuleka ngaphuma. uJesu Kristu inkosi. Ngangingazi-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu ungibekeleni. uJesu Kristu inkosi nokuthi ungibuyiseleni. Haleluya. Lokhu ngifuna uNkulunkulu Baba ngilangazelela iqiniso. Yebo ngangisindisiwe uJesu Kristu inkosi, kodwa inkambo yami yayingaphelelisiwe ensindisweni. uJesu Kristu inkosi. Ngangikelile konke okunye okwasezweni, kodwa impilo yami yayingakhombi uKristu. Zazingekho iy'thelo ezikhomba uKristu noma uphawu, indlela engangigqoka ngayo. uJesu Kristu inkosi. Nokuhamba kwami wonke. Kanti kuzothi ngo-2024 mangaphosisi ufike omunye umzalwane angitshele ngekhaya lethu athi ucela ukungifaka. Ngithi ngicela ngifake. uJesu Kristu inkosi. Inkonzo yokuqala bazalwane engayizwayo yangihlanisa. uJesu Kristu inkosi. Kangangokuthi abazalwane bonke sasikhonza nabo ngabasendela. Ngathi ngizwa into engayazi ebengilokhu ngiyilangazelela, kodwa ngizwa iyaphila. uJesu Kristu inkosi. Ngasendela umfundisi wami ngathi cela ulalele la. Ngangisendela indumiso ngathi ngicela nilalele la nizwe into eyenzeka la. Wamangazana ethi ubaba ukhona yazi kule group. Ngamangala ukuthi wayebengangitsheli. uJesu Kristu inkosi. Kwakunezathu-ke bazalwane zokuthi bangangitsheli. Ngalokho ngibasendela abazalwane ngento mina engangiyizwa ingiphilisa. Kanti abanye bakhona
ngabajoyinisa-ke bazalwane egruphini yasekhaya lezwi kwasuka impi enkulu uJesu Kristu inkosi kangangokuthi kwakungasemnandi enkonzweni ngoba ngangithi uJesu Kristu inkosi futhi wangithatha iy'mfundiso zikabamtsibane ngizoyifaka ebandleni ngoba ngase ngifundise abantwana abancane ukuthi uma ngisukuma ngithi uJesu Kristu inkosi nabo bathi uJesu Kristu inkosi ngidila no-Sunday school kakhulu ngize ngibavunise ngithi-Sunday school uJesu Kristu inkosi zichwaze iy'ngane kanti ubaba wethu akathandi uJesu Kristu inkosi uyabusana nalento. Ngabona-ke ngelinye ilanga embonweni ngilele nje kwaba ngibona umfishane ngibona ngathi kukhona othi akangikhulekele ngithi mina angithandi ukukhulekelwa ubaba ngeyizathu ezithile uJesu Kristu inkosi kusho ukuthi angikwazi ukuthi ena ngithi angithandi bese ngiya angikhulekela uma engikhulekela angisule ngesandla manje emlonyeni bese ngiyambuza ukuthi ukhulekela kulokhu ungikhulekela ngakho athi ngisusa namafutha asemlonyeni wakho uJesu Kristu inkosi ngivuke ngikwatile bazalwane ukuthi kwenzakalani ngisusa amafutha asemlonyeni wami kanti ngizothola ngazo lezo zinsuku ukuthi umelene nokuthi uJesu Kristu inkosi bese ayangibiza angihlalise phansi athi mina ngithathe imfundiso zabamtsibande ngayilethe ebandleni ngithi mina kanti akukho ezwini baba kanti kuthini laphaya ngiyifundele athi uNkosi uJesu siyamukela kahle asiyemukeli njalo ngithi mina mangithanda ukuyemukela njalo ke kuyicala lenathi ungaphinde usho endlini ngithi mina yebo ngiyezwa baba kodwa ngikusho ukuthi kuzomela ukuthi ngoba ngeke ngikwazi ukuyeka ukuthi uJesu Kristu inkosi kuzomela ukuthi ngiyeke ukuza enkonzweni uJesu Kristu inkosi athi hayi ungasho kodwa-ke kungabashisa abazalwane uJesu Kristu inkosi ngiphinde ngilale ngimbone ethi asikhulekele abantwana Sunday school abakhulekele phambili ngimlandela ngithi mina emva kwakhe uJesu Kristu inkosi ngidlule ngiyithemba omunye ngithi uJesu Kristu inkosi ngisho kanjalo nje abese ayangibheka ayabona ukuthi ngithi uJesu Kristu inkosi ashiye ulayini lokuqala laphaya emuva abekade eqale khona esedlulile kwadlula mina ngathi uJesu Kristu inkosi ukuthi uzosusa leli gama engilishoyo phezu kwabantwana kulapho bazalwane engathathi isinqumo khona sokushiya ebandleni uJesu Kristu inkosi ngahlala ekhaya kungakho-ke ngithi la engiholela khona ngomlandela uJesu Kristu inkosi ekufikeni kwami-ke ekhaya lezwi ngifike ubaba eshumayela ngokugqoka ngathuthumela kakhulu indlela engikhule ngigqoka ngayo nangendlela engiqhubeka ngigqoka ngayo ukuthi kazi Nkosi mina mangaka wamadoda engilabe nawo ngingazi uJesu Kristu inkosi wangithusa amayethu yokuthi ufike ezulwini ubone ulayini omude wamadoda kuthiwa onke lawo amadoda akho uthi Nkosi mina ngikwazi kuthiwa indlela okugqoka ngayo uJesu Kristu inkosi ngesaba kakhulu bazalwane ngathuthumela ngathandaza ngoba vele ngangigqoke impahla emfishane ezingibambayo ngathandaza ukuthi Nkosi ngicela ukushintsha iwardrobe into yokuqala nje ngabhala ngacela ukubabukhela ukuvuma izolo uJesu Kristu inkosi ngabona ngiqalile ukubhala ngingene ebhavini elikhulu ngigeza kuleli nsila phansi uJesu Kristu inkosi kodwa amanzi phezulu ecwebile kubonakala insila phansi ngambonga uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngifike la ubekade ungiholela khona sonke lesi sikhathi ngibonga ukungibekezelela aze angivuse ethuneni ngabona ukuthi uNkulunkulu Baba unenjongo ngempilo yakhe uJesu Kristu inkosi
Ngithi nje sengithi ngidonsa ingubo
waqhongisa indlela yakho yasebusheni bakho ukuthi awulizwe izwi lakho. Jeremiah 22 verse 21. Kulula ngathi ngasisiza kancane bekuyilo mlayezo ngoba uzowabuya ngisho isebenzela ngopastrini wakhathi ufika ukuthola kwathi sekusemini izolo futhi iphinde idlalele sidlala sekusemini lapho ngo-1 2 ukuthi bazalwane ake silungiseni ake siqondise inyawo zethu siyona ake sibuyiseleni uNkulunkulu kulezi nsuku nje ngomgqibelo ophelile ngibona ubaba aphe Richards Bay lapha kubhabhadiselwa khona ngitshengiswa ubaba uphakathi emanzini kungathi kulezo lethu yakuthi la akukho lutho ukuba khona ngabe usubonile ngabe lapha khona naye uNkulunkulu kaNkulunkulu into esimqaqela esimthandelana ayikho into yakhona lapha kubhabhadiselwa khona Richards Bay. Bazalwane asingesabi asingezwa abantu awulalela uNkulunkulu ukuthi uthini ngempilo yakho kuyilokho bangcwele ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi izocela ubaba mfundisi uZulu Baba wethu ngcwele uNkulunkulu onomusa, siyabonga wena lensindiso yethu, siyabonga Nkosi Jesu, sibonga uthando lwakho osomdala olukhombisayo Nkosi kubantwana bakho. uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthi Nkosi awusibethanga Nkosi kulomhlaba ukuba sizodlala. Nkosi awusifundisanga izwi lakho ukuba Nkosi senze sithandayo ngalo. uNkulunkulu wethu usifundisa ukuthi silalele Nkosi ukuthi uthini, senze njengalokho Nkosi uyibekile inceku yakho oyithumile oyigibele. Nkosi wakhuluma ngomlomo wayo Nkosi lokho ofuna ukuba sikwenze. Siyabonga uNkulunkulu onomusa, abantwana bakho bafakazile ngawe Nkosi. Ngiyamusa ukuba Nkosi ube nabo, ubalondoloze Nkosi, ubabiyele, ubaqinise Nkosi, ubaphe amandla kukho konke Nkosi asebekubonile kwenzeka. Ngiyacela ngegama likaJesu uNkulunkulu wethu, siyabonga ukuthi bakulalelile, bakhuluma lokhu Nkosi wena bakhombise khona. Ingathi uNkulunkulu wethu bebengeke babuyele emuva, bebengaqhubeka njalo ngoyongcwele baye phambili benze Nkosi intando yakho. Nathi Nkosi sizwile Nkosi ukhuluma ngabo, ingathi besingenza Nkosi intando yakho, singacabanga ukuphindela emuva. Siyabonga uNkulunkulu onomusa, ngiyacela Nkosi ukuthi ube nabo, ubalondoloze, ngoba Nkosi abazange bafihla lokhu Nkosi bakhombise khona, kepha Nkosi bakhulumile. Ngoba Nkosi Jesu izwi lakho lithi onendodana unobufakazi. Moyo ngcwele siyabonga Nkosi, kusisa kube yilona leyo Nkosi okadela ezofakaza ngawe, ukuba Nkosi umpha amandla, umgcwalise ngomoya wakho ongcwele, umqinise Nkosi okholweni lakhe, angadikibali noma zikhona izidingo ney'nkinga, kepha wona Nkosi ube khona, umkhiphe kuzo Nkosi iy'nkinga, umbeke endaweni ephakeme. Moyo ngcwele siyabonga, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen.
ithi-ke inkosi kimi, let God, dedele uNkulunkulu. So ngibingelela ngalelo nje bazalwane ukuthi nidedeleni uNkulunkulu. Lithi ivesi laphaya kwabaseRoma, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uyakusindiswa. Bese liqhubeka futhi lithi umkholwa enhliziyweni sekuyoba ukulunga. Ilelo nje akisitedele uNkulunkulu bazalwane kukho konke. Ngabe uyagula, let God. Ngabe uhlukumezekile emoyeni, dedele uNkulunkulu. Uyayazi indlela yakho, uzoqondisa inkolo yakho uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Unenkolo noma umncwabo